Igama lami ngu-Ayanda waKaMkhize. Ngize la ngizotshela indoda yami eyayingifundisa ukuthi kahle kahle ayisayona i-type yami. Like nje okugcina manje, yabo. Ngifuna ukutshela ukuthi ngiyacela abantu ukuthi uhlukane phansi nami. Ngibingelele babukeli beVumani Film lokho uma uVumani walile kwamhlabela nganausoni madoda le phansi emanguzi. Babukeli siyabonga ukuthi nesibukela lesikhathi siyanthanda kakhulu. Sisi wami ungatshela nje ababukeli ukuthi yini ekubeka la namhlanje kwiVumani Film. Sanibonani babukeli, igama lami ngu-Ayanda waKaMkhize. Ngize la ngizotshela indoda yami eyayingifundisa ukuthi kahle kahle ayisayona i-type yami. Yebo. Manje kahle kahle indoda le yayingifundisa isebenza i-security. Sihlala nje ndawonye ingenzela yonke into. Ngifundela inesinki. Okay. Hayi wena yini edala ukuthi ubone le ndoda ingaseyona i-type yakho? Kwenzakalani ubone ngazuthi kwenzakalani? Njengoba ngisho nje ekuhambeni kwesikhathi ngithe sengifundile kahle sengunesi. Ngahlangana nomunye ubhoti engithanda naye njengamanje owangishela oright nje onemali ukudlula yena. Sathandana nalo bhoti lo. Ungenza yonke into nje unakho konke nami ngibona ukuthi ngiyakudinga. Kahle kahle sisami ngisho ukuqonda ukuthi lo okufundisile i-security ubona ngazuthi mhlambe akanayo inqubela phambili. Ngingasho kanjalo kwamanje lo engizola naye manje unezinto nje eziningi kulula kakhulu kuyena uright nje. Bengihlala noVusi umuntu wami lo i-security sihlala eMlazi siqashile khona. Okay. Engifundisa nje abaza bami bemthanda ecelile futhi ekhaya. Into yethu nje ehloniphisile nje ekhaya. Abaza bami bemthanda kuyikona konke nje sesandane 8 years. Uyena futhi wazikhethela ke lokho ke ngangamcelanga. Yini awayikhethela yona ongamcelanga yona ukuthi akucela? Konke nje wanokungifundisa wena wayibonisa kumele angifundise nokucela ke ekhaya wangibona ukuthi kumele ahloniphe singahlali nje uma sihlalisana wabona ukuthi kungcono ke ayocela ekhaya yonke into yethu ngihlonipiseke. Even elokho engibalisela ke ethena ungibalela zonke lezi zinto angenzela zona. Okay. Uthi ungikhokhela lokwakhe ukungifundisa ukwenza yonke into ukukhokha ekhaya konke ngangamcelanga mina uyena wayikhethela yena wathi ufuna ukwenza konke lokho. Because even nemali ayifakela yona ethi ngiyisave ngiyibheke mina. Yathi sihlangene nje u2 years ngaqasha abantu mina ukuthi bangibambe inkunzi yabo kube ngazothi imali ngibanje inkunzi abantu vele abacelwe yimina. Kanti lo mali mina ngayithatha mina ngakhanga ekhaya ngakhanga iforum. Manje bengibalisana ngiyamtshela kodwa uthi angimthanda ngisamthandi asikho nje isidingo sokuthanda ngibalisela. So indoda yakhe ayazi ukuthi le mali yayithi save wayithatha nayo kanti uforum yayingazi? Yayingazi. Yayingazi nje. Ngabe mhlambe kukhona okunye wakwenza ukubi ngaphandle kwalokho ke endodeni yakho? Okunye ke ukuthi ke sisahlala eMlazi into yami nje nosomabhizinisi isayintsha ngakayiki ukuhlala naye. Wekafike ke usomabhizinisi mhlawumbe mehambile lo ngo6 mhlawumbe ezoshayisa u6 ekseni afike usomabhizinisi la around o8. Okay. Angithathe same soyijabulisa endlini yakhe. Okay. Ashesha ngibuyise futhi usingakashaya isikhathi sokuthi ubuye lo engihlala naye. Hayi wena. Kunjalo nje. Manje lento bengakuphathi kabi mhlawumbe ukuthi ubetray umuntu onisuka naye kude. Ngathi sibe kuba khona mhlawumbe lokho okuncane kodwa manje ayikho into engayenza ngoba bengingasenayo imizwa yakhe. Bese nje sengasamthandi nje esengibhora nje. Yini eyadala ukuthi ungamtshela ukuthi awusamthandi mase kubhora than ukuthi umenze slim?
Akukho lula ukuthi uvele usukwenza umtshele nje umuntu kanjalo nje yabo. Ngoba nami ngangitshela support into ezophela. Yabo ngakithi lapha hayi umuzwa wami uzobe ushintsha elinye ilanga bengicabanga izinto angenzele zona. Kodwa ke hayi kwaya ngabona ukuthi hayi cha akayona ngempela itype yami. Kona ngasave lapha yana ngoba imali enginika yona wenginika la ko 1.7 ngenyanga. Okay. Kokunye mhlawumbe banginika 1000 ke ngoba phela kahle kahle imali eyihola lapha yana engekho nkulu. Yabo imali nje ayincane. Kuyikona ukuthi umuntu okwazi ukuthi yabo manager into zakhe yabo akwazi ukuthi angibhekelele. So usumjikela ke ubani igama lo usumjikela akufika nguNembeza mhlawumbe ukuthi umuntu kade ekubooster phansi ungelutho wakufundisa ushaya uNembeza ukuthi umphatha kabi. Hayi abantu ukuhamba kwesikhathi uNembeza hayi wagcina ungasekho kwaphela lento uyamsana nothando yabo. Kuba khona lokho ugcina futhi usubona hayi ngeke hayi akusekho lutho ke manje yabo akusekho lutho phela lo muntu engase ngikuyena ngaleso sikhathi hayi shame wengijabulisa right nje ngangasakwazi ukuthi ngicabange okunye nje kusemaceleni ukuthi lapho uvuza uzizwa kanjani hayi. Ubani igama lakhe lo muntu omusha lo somabhizinisi? Patrick. Patrick. Okay. Mina nje kahle kahle vele ngangenazo nje isifiso sokuthi ngishade naye yabo. Kwangawona indoda nje ngangibona nje ngingashada nayo yabo yonke lonto leyo. Okay. And then ngangimbona ukuthi unesifiso sokuthi sakhe emakhaya yabo impilo yethu siqhubeke nje khona. Hayi cha mina nje bengingasamboni nje kumuntu esingenza nayo yonke leyo nto ngoba ngisho endlini nje hayi bengingasamboni njengendoda bese senza u50-50 nje umsebenzi asendlini ukuwasha bekushintshana ngokushintshana ngokuwasha nje sengibona nami senginomuntu oright yabo shintshana ngokuwasha nokupheka futhi nakhona sishintshana. Hey kahle kahle nje mina ngangekho desperate for yena. He must get a life manje ahlangane nama security afana naye yabo. Mina sengiwunesi manje angisekho nje kuleague yakhe and futhi angifuni umuntu ozophazamisa uPatrick. Angifuni umuntu ozophazamisa uPatrick empilweni yami. Mangathi uPatrick mhlawumbe uyithola sethola inesi noma udokotela esuke kuwena ekudokotela ungafila kanjani? Awucanga mhlawumbe ngakwenza lokho? Hayi asazi ke lapho ke sesiyobona ngendlela. Ngisho uPatrick angenzani kodwa kusala mina uvoice nje angisamthandi. Angisamthandi. Sesiyobona lapho ke ukuthi uPatrick wakwenza ke lokho sesiyobona khona. Lokho kwenzayo ukwenza ngoba mhlawumbe uwenzela imali noma mhlawumbe nje ufuna ukuthi kube balance ubusukhathele ubona ngathi akekho kuleague yakho wenzakalani? Hayi akekho semkuleague yami uvusi. Akekho nje kuleague yami. Nanezinto engizidingayo mina akakwazi usazenze zonke okudlula uPatrick. Akekho nje kuleague yami. Kahle kahle akayona itype yami. Akayona nje type yami. uPatrick uyini uyi-African noma wala eSouth Africa? Wale South Africa. Wale South Africa Patrick. Okay, yini nje kuma business akhe oyenye ongayibala? uPatrick unamakhawashi unezitolo nje uyadayisa lapha ezitolo. Unama taxi ke. Unama taxi nje. Umfazi oyona. Ayike shuthi ke. Shuthi umfazi oyona ke ngizothini. Lokho akukwanga. Enye into ke engayithandi ke evamise ukuthi isho uvusi ile ukuthi wegodola ebusuku wegodolela mina yonke leyo nto leyo. Wegodola phela ayike futhi umuntu emphoqile ngaleso sikhathi uthi agodole wegodola into ayibonene ukuthi kufanele ayenze leyo yabo. Akusifanike ke anginasikhathi ke sakhe ke angifuni umuntu ozophazamisa uPatrick nkosiyami manje angifuni. Engikufunayo nje ukuthi uvusi aye kuyengxina ngama calls. Okay. Ayeke nje kuyengxina ngama calls angisayo intanga yakhe sengicela league phezulu manje. Okay. Ayeke nje kuyengxina ngama calls bandle. Angisakufunda yonke lokho uzobona izinhlelo zami nezifiso zami. Why uvusi ungamenzanga abe right ngoba naye ukwenze waba right ungamnika ngichance? Hayibo ngeke abe right lo ya. Ngeke nje abe right uvusi. Ngeke abe right. Umuntu osabona u5000 5000 ngenyanga
nalapho futhi esangifundisa nje wayenza amaloni nje yenza amaloni hayi bo ngeke asabe right loya ngeke nje indaba ungamboostanga wena ngoba yena wakuboosta like ngimposta njani umuntu vele engimbonayo ukuthi akayona type yami lona nje ngambona vele nje sengizoqeda sesikoleni futhi ngingasebenzi ngambona nje ukuthi hayi lo akayona type yami lo muntu enginaye mina njengamanje ungenzela yonke into even le mali lengiholayo emsebenzini uyasho nje yathi mama ibeke lo mali leyo izonaka idingo zakho ungondla ngeyakhe mina nje ngiyayisavela imali yami yedingo zami imali yami uzasho nawe Patrick imali yakho mama eyakho ungayenzi lutho ibeke nje imali yakho eyakho yedingo zakho yabo and futhi manje sengihlala naye ku Patrick ngiyabusa nje yonke into right uyayibona leyo nto ngiphila kahle nje manje angiphathi umfudumezo yabo nje manje ngisaphatha umfudumezo mina emsebenzini lo kade ngikuphatha ngisahlala novusi hayi ngiphatha umfudumezo mina manje imali elunch ngiyanikwa ngiyalethelwa futhi lunch yabo nje abasebenzi bakhe nje bangideliver lunch emsebenzini uyayibona leyo nto indaba nje umfudumezo nje angisekho nje kuyona uvusi wayekuphathisa umfudumezo yena hayi bolo yana wengiphathisa umfudumezo lo ya if into is right ke wezothatha into is right yabona nje uPatrick nje uhleli nje ethi nje mama nje ungalingi uzophatha umfudumezo uhleli nje ungalingi uzophatha umfudumezo mina wangibonisa nje nabantu awusathandani nje nesecurity manje awusathandani nje nesecurity uthi ngalo uphathana umfudumezo hayibo iba right nje mamphatha into right emsebenzini yabo ingakho ke ngifuna ukuthi ke uvusi nje ahlukane phansi nami yabo angifuni ezongiqhatha noPatrick because naye uPatrick uyalasha athi angifuni ungena into zenu mina yabo angibalweli nje abafazi angifuni ungena into zenu mama nje zilungisele wena into yakho yabo manje ingakho ke nje konke ke lokhu nje angisafuni into ezophindisela kule yampilo ekade ngiyiphile ekuqaleni yabo sengifuna nje ukuthi izizami zihambe ngendlela eright. Manje uke wazama before ukuthi ukhulume naye uvusi before uze la? Angaze ngikhulume naye kodwa ubebona yena ukuthi angisamthandi ubebona bandla shema into endlade ukuthi angayi izinto for sure naye bebona yebo ke umuntu ungaboni manje ukuthi impilo yami mina ikiphi yebo yena standard sengikusona ke umuntu ungabona ngihlezi ngimtshena ukuthi angisakuthandi angisakufuni hayi umuntu kube ngathi uyeza uthi uqiqi ngiyabona umuntu sengisendele please call me yabo usezama ukungifonela uzama nokungibhalela ku WhatsApp sengize ngamblocker akezwa ngawuse ngifuna umtshana phambi kwazwe lonke ke manje ke ukuthi angisamuthandi akayona type yami sengiphumile kuyena uNkulunkulu wami sengiphumile kuyena angisafuni nje kuloke lo ngicontactana naye lo ngixhumana naye uzangibhidlizele angisengiphumile nje kuyena sengiphumile nje ezweni legcila Nkosi yami yabo sengiphumile kuyena babukeli engabe niyabona ukuthi umhlaba uyaphenduka saswami ayi ngiyakuzwa awunandaba nozi mhlawumbe uyamlimaza akamove on impilo yakhe yabo aka-understand vele emhlabeni kuyathandana ophila ihlukwane aqali ngaye aka-understand ukuthi amove on khona naye ufana naye nje kuleligi yakhe ufana naye yompholisa amanxeba kodwa nje mina hey South Africa ngathi kugajwa mina umlungisi uyithelisisila a good Samaritan Nkosi yami ngiyacanga ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi sifone singalokho simosha ixesha ngizocela nje ungifakele inamba yakhe la ukhulume naye umtshele konke okungaphakathi ngiyacela la udayilele inamba yakhe ngifakele inamba yakhe mama uzizwa kanjani hayi shembandla sengifisa nje iphele lento yami naye lele cepelo wesibanga nje sheshe nje umuntu ahlukane nje naso yabo akwazi ukuthi umuntu amove on bakwethu hayi asibonge sisi yebo uyaphila bot yaphila
Yebo, ukhuluma noVumani la from iVumani Film. Khona usisi othi bethandana nawe manje uthi uyamhlupha kuma calls uthi khona ucela ukukhuluma nawe la njengamanje ngizokukhuluma khona into afuna ukudlulisela kuyona. Khona izinto afuna ukuthi ukudlulisele zona ngixoxe ngazo. Okay. Thoma vela sisi. Vusi. Yebo. U-Ayanda lona. Yeah, ngiyakuzwa. Kahle ngifuna ukukucela, ngifuna like nje ukugcina manje, yabo. Ngifuna ukutshela ukuthi ngiyacela abantu uhlukane phansi nami. Awu, after yonke into engikwenzele yona. After yonke into ongenzele yona kanti yini ungayizwa abantu wena? Yini vele wena ingahlaliki lapho kuwena ikhanda? Yini ingahlali ngempela? Ufuna ukukhokhelwa mhlawumbe lawo masentshana lawo umfundisa ngawo ufuna ukukhokhelwa wona. Cacisa phela, cacisa umuntu ufuna ngikhokhela lawo masentshana lawo encane. Amasenti lawo wakhokho ungaze ubize ngemali le yanto leya. Khokhelwa, ufuna ukuyibheka. Ufuna ukukhokhelwa? Angifuna ukukhokhelwa, ngifuna wena. Kanti yini le ngakoyifunayo vele wena yini le ngakoyidalusa nje lokuhlupha kunini ngikutshena kunini ngitshela uhlwane phansi nami. Ngizokulaxaza kanjena-ke. Yini vele ungaboni ukuthi nje vele mina nawe nje asikho kulevel efanayo. Yini ndaba ungaboni? Awekho ama-security emsebenzini wakho? Awekho. Hayi bo kahle bo wena, kahle bo wena. Akhona ama-security emsebenzini wakho, kahle bo wena. Hawu, bothi mina ngisakwazi emsebenzini wakho manje. Khona amantombazana alingana nawe wena kumele uthandane nawo laphayana. Uhlwane phansi nami. Awungiboni ukuthi ngingephi manje? Awuboni izinto kulona vele. Hayi ngisakufuni-ke mina uyamazi umuntu waMatric wakwambona wambona nje ukuthi ukuphi lempilo umuntu engithandana naye-ke mina kungenzela yonke into ongenzela izinto wena okade unga-afford ukungenzela zona. Nawe hayibo kahle bo wena, hayibo kahle wena inja wena lo hola amasenti. Ngikwazi ukucaciseleka because mina ngisakucala inhliziyo yami safuna wena. Amehlo akho shothi avalekile awuboni wena ilevel mina engikuyona awuboni nawe ilevel okuyona wena. Awekho wena ama-security afana nawe emsebenzini wakho. Wena ngokubuyisa nje sosibona ngcono kunawe. Hayibo ngingcono awuboni ukuthi ngingcono wena. Mani ngcono ngani? Hayibo wena uyi-security nginesi mina ngithandana nosomabhizinisi. Uyibona lonto inesi somabhizinisi wena uyi-security kulezo zinto zontathu wena lo uyazibonela nje nawe. Ngiyazibonela kodwa ngcono ngiyazama manje. Kwakunini uzama wena? Kwaphela ethethi sithandana uzama kwakunini lokuzama? Awubone lento yakho ukuzama uthi ayikho into engekho nje. Wena ngiyithuba uzobona. Hayi kahle angisekho-ke kuwena-ke ongeke futhi ongeke nje ngisekho kuwena. Caciseleka wena ngifuna ukutshela lokho nje. Usekho. Hayibo nawe kahle bo wena nawe hawu nawe Yebo webhuti. Yebo. Mfowethu kuzolunga bafo. Ube right mfowethu. Siyabonga. Ngizosekuqhuma nenhlamba. Babukeli siyaxolisa kakhulu. Siyabonga bhuti. Hayi sis. Sithemba ukuthi uzoyeka ukukufonela yabona. Hayi nami singiyathemba-ke. Ngiyathemba-ke manje ukuthi uzoyeka. Ngiyathemba uyabona nje bese kwazi ngothatha ifuseki. Hayi shuthi useyekile shuthi usezoyeka ngempela. Ngoba phela lokwencingi uyabona ukuthi akumsebenzeli. Ya uzoyeka. Hayi ngiyacabanga ukuthi ubuhlungu benhliziyo ngoba ethi nje fuseki. Babukeli senithanda kakhulu noma ikuphi nakuphi lana ikhona. Inkosi nibusise. Amen. Konke okuhle.